Ngibona impukane idlula ngase ngithi angiyishaye, ngiyaxolisa. Yini inkinga yakho wena? Ngiyaxolisa, bengingaqondile ukushaya. Shuza hlahla ufuna vele ungiqabule. Awu, ngizokuqabula ukuthi inkinga yami angikwazi ukuqabula umuntu ongadlile. Awuthi ngiyokwenza into edliwa. Hlala phansi nakho. Ufuna ukwenza i-rice ngale nto engifuna. Nali i-rice. Nali i-rice. Hayi ngeke ngisuka liphila nenyama yenkomo. Ngizokwenza isinkwa kulungile ngale. Sikhona isinkwa bechief. Nasi. Hayi. Oh, hayi kulungile ngisawukha amanzi ngizodla. Nanga amanzi bechief. Hlala phansi. Iteki amanzi bengizowafaka ijuice mina ngale. Magic. Nani juice. Kanti uphethe ijuice yonke yini? Sengiyadla njani? Ngidla. Wena uzodla. Cha, mina ngizodla. Awuyile mama. Corona. Manje mfethu awusho kahle mama. Balokhu kunjalo mfethu uZahara lo. Awuyazi bengithi ngisabuza mfethu. Ya uZahara. Njani Zahara? Ngiyaphila. Zahara le mamba lo. Le mamba uZahara. Ngimqashile mfethu, ngimqashe ukuthi phela ayolokhu nje osebenzela uMagic wasenayo yabo. Ukuze ngixolise into engayenza phakathi kwabo mfethu. Oh okay, hayi. Ngiyabonga ukwazi sisi. Hawu nami ngiyajabula ukwazi. Isinqamu. Manje awusho ke isinqamu. Wena uzokhokhela uZahara kodwa ubusebenzela uMagic. Ya mfethu, njengoba ngisho nje mfethu ukuthi ngizama ukuxolisa kubona mfethu because abaqhatha belabantu so indlela bese ngixolisa ngayo ukuthi ahambe usebenze khona abalekele mfethu. Xolisa nami indlela engixolisa ngayo. Lalela yazi uthini phela? Lalithini iBhayibheli? Lithi iBhayibheli ningalenzi ucansi ningashadile. Kuyisona kona lokho. Isho kubese balona Magic suqalile futhi Abase Corinth, abase Rome. Kodwa angicazi uNoah verse 3. Ngijwayela wena nozingane lalela phelile uyezwa uphelile. Mefuthi amanzi ngiyakupha. Jwayela. Hey, fusek. Lunch. Indaba sikwazi njani? Bafundisa iBhayibheli. No sex before marriage. Alwenzi ucansi ningashadile kuyisona kona lokho. Hey! Wale ngikhulume leyo nto phambi kwabheki kwami. Bebe. Sengale kamereni. Hey! Thina ke Lengane le mitshe sizobuya uNosipho. Ngifuna ifike ngesicabha sengizivalile. Ekhaya siyahlupheka sixakekile asinayo imali yokuthenga bye bye. Khishwa. Umuntu ezodlala abantu. Uma sinengadashaza mina ngadashazanga. Awungeke. Ningakhipha ngeke. Ngiyabona. Sithandwa sami, unayitata lento esoyenza? Ngiyayitata phela sezikhona. Sithandwa sami, wangithembile. Noma ngithi angithembi, ngithandwa ngiyakuthemba iqamanga. But yabona indlela omncane ngakhona. Hayi mhlawumbe was by nature or circumstances. So it's common indlela yakhe. Awu, sorani koniphazamisa, sorani. Magic fethu. Masina. Ngoba fethu silungisile inkinga, pho manje inkinga ingaphi manje? Awu Masina, no ukuthi ngifuna ukulungisa impilo yami. So into engifuna ukuyenza ngifuna ukubhala incwadi ngami nawe, uyabo? Kuze khona incwadi engifuna ukuyibhala ngathi. Magic. Beke kodwa incwadi yakho fethu uyibhale ngesinye isikhathi. I know no Masina ukuthi lento engizoyibuza la incane kakhulu. Awusho uqinisile ukuthi mhlazana ushadwe noshada umuntu oyivirgin intombi into oyoyibreaka khona emshadweni. Hawu. Ya Magic ngasho fethu. Phuma ke fethu. Oh, shuthi mina uzodlala ngami nje la uzongiyoza. Yazini ngijwayela ngakwenu. Hawu. Hawu bafu. Akushiya. Yabona ke fethu. I know. Yini le ofuna uyibhala ngaleyo ncwadi yakho ngithini? Incwadi ekhuluma ngempilo yami nawe bafu le. Ma, isho yini ke lencwadi bofuna vele uyibhala? Bengifuna ukufaka lo piece kule ncwadi. Le ncwadi ikhuluma ngami nawe impilo yethu nje sithi. Khona umuntu onokha ngalena ke. Ambuvula isicabha. Uyahamba khona futhi. Sawe ngena ngithi ufuna ukungena ngenkani ngena sihlale phansi. Injani yebo bhuti? ManguZahara bezoklinela. Okay, la lana ke sisi wami. Yabona thina imali yokukhokhela isebenza asinayo la ekhaya. Hayi ke imali yokuzosebenza ekhaya senginayo sengikhokhile. KwaMasina futhi kunomuntu osiqashela isisebenzi thina singazi. Cokuza ukuthi umshana ungabe ubreak ekhaya. Okay, lalela nkosazana, uhlale phansi. Ukwenze ijuice. Hayi cha ngiright good. Into engidinga umshanelo. Oh, cha nkosazana, ngikutholele nje noma amanzi sokwehlisa ukoma nje ngikanjani lokho. Hayi cha bhuti ngithe ngiright. Hey, waza muhle nkosazana. Hey, yazi kufanele indoda emadodeni. Hayi cha bhuti ngiright. Hayi njengoba esho kanti inkosazana umfowethu ukuthi umuhle. Uyidakhelile. Ufanele indoda emadodeni efresh engenazo iziboya ebusweni. Yebo nkosazana, ufanelwe indoda impela wena egabile just in case uma ufuna ukopela imaths uvela ubuka ingcabo zami ukuthi u1 ubhalwa kanjani. Ah nkosazana njengoba esho umfowethu ufanelwe indoda emadodeni. Indoda efresh ebusweni, egundi fethi, egundi isimanje. Hayi indoda enempandla nje, uzothi uma uyikhotha impandla, hawu, vele ishone nje nomnini. Yebo, nkosazana ngiqinisile. Ufanelwe indoda. Kahle kahle yabo impandla i-right. Mekwenzeka ku Facebook, ngeke kube nankinga, ngizofanele ngiyiforce ikhaya nje. Okay, bhuti, shuthi ngizothatha oyedwa mina. Konje wena ubani? NguMagic man. Okay, awuphitshe ngo. Oh, phitshe. Ay, okay. Wena ubani? NguMasina. Awuphitshe khona. Ay, yes. Ayikho indaba yethu. Okay, bafethu. Sengizoqala nginike i-chance yokugcina manje. Ngizonika i-chance yokugcina. My magic. Always bring to the world. Angel. Magic. Yini le encane nje? Ngizoyenza into encane nje. Hawu. Hayi, so. Ngihambe. Magic, Masineke. Oh, verse na. Yeah. That's all. Azongihlanyela wena. Awusokele ngani? Phola igama ndokuqinisayo. Yinde. Motherfucking Remix.